Sanibona. Niyaphila. Ayisazani. Cha, sikhona ke sonke siyaphila bafowethu. Yizo nje imanga zempilo ezihlezi simangaza mihla namalanga. Okusho ukuthi emva kokulahleka kwendoda leya kaMsani ke kwamanje umuntu usadunguza usayicinga ayikakatholakala indoda kaMsani. Okusho ukuthi kwayehlela ngoba cha ukubuya ekhaya impela ayisabuya ekhaya. Zase ke imoya ke le yentaba yasithi cha ake ngime kancane ukuhlupha. Ngase ngima ke nami ukuhlupha ngayithoba ngahlala kahle ngayiqoqa ngoba phela base bengithembisa ukuthi uma ngingayiki kuningi okusazokwenzeka okuzongiqhatha nemindeni yabantu. Cha ngithe ngisahleli kanjalo nami ngisayiqoqileke ngihleli njengentombi ngithule ngithe du kwase kufonela insizwa kaMakathini. Okusho ukuthi bisinesikhathi eside nje ngifonela lokhu incenke yazi yafona yasho ke yathi hayi manje ngoba nanga uMsani ulahlekile akusho ukuthi phela asime yona ifuna ukuyozama yize isiyazi ukuthi izimo zakhona lapha ihamba kanjani. Kodwa ibona ngathi bonke labantu engihamba nabo bengekho right bebebheda yona khona engakwenza kangcono. Ngithi mina yazi nginenkinga ngoba phela le moya yentaba yathi ake ngithi ukuhlukana ngempela kancane na obungizovelelwa ukukhulu. Well nempilo yami ke yaqala yathi ukunyakaziseka nje. Yabonga aba nezinkinga nje eziningi kodwa ke siyaphila. Athi yenayo Makathi naye. Athi mfaka plus no kuzolunga mfethu. Ngiyacabanga ukuthi lokhu mina enginako Nyambose engikuphethe khola engakushiyo lo umkhulu ngoba umkhulu wayehamba le ndlela khona akakuthola umkhulu. So unayo into angishiyela yona ukuthi uma ngifuna ukubamba izimo ezikanjena fanele ngenze njani. Kade ke lensizwa ayingifonela ngempela ingincenga ithi iyafuna ukuhamba. Bese ngithi mina mfana Makathini kunzima kodwa ke kulungile ke sibone senze njani. Mana ke ngixoxela indaba. Cha lufike ke usuku likaMakathini ke hayi kufike ke insizwa kaMakathini impela ke noyihlobile ke idla ibheshu insizwa kaMakathini iqimbile njengenhla igqoke lutho indle nje ibheshu kuphela yasifaka ubuhlalu bayo nezintambo zayo ezibomvu la yasiphatha ibhakede lentelezi. Ngithi mina weMakathini uma useza nentelezi la yikho lethe ezolunga yikho lethe sihambela athi thulu uzobona wena lentelezi le isimanga athi lalelaka ukuze ubone ukuthi lentelezi yami isimanga sizoke siye emathuneni ebusuku kunento engifuna ukukubonisa yona ebusuku emathuneni. Ngithi mina cha kulungile mfana Makathini asiqale khona emathuneni ukuze nami ngiyithembe lento. Hayi sivukele khona ke noMakathini entambama nje sekuseqala ukuhwalala sibheke khona emathuneni. Efuka uMakathini efuka echela uMakathini ithuna echela uMakathini ethuna echela uMakathini bese kukhuluma umuntu athi umuntu awu kodwa nangivusa ngilele kwenze njani angimboni mina uyambona. Athi umfana Makathini hayi ndoda madoda sikuvusa kwasikuvusa ukuthi lensizwa kaNyambose engihamba naye bingathembi ukuthi lento engiyiphethe iyakwazi ukukhulumisa isipoko. Bese ethi ephendule lo muntu athi pho manje uzombonisa ngami ngiphumelele la uyasuka la usuka khona uzochela athi le ndoda hayi khuleka wena lala wena yeka thina senze lento ade siyenza ngoba usebonile umthetho okulungile. Hey ngikholwa ukuthi hayi le ndoda ikwazi ukukhuluma nesipoko ngingasiboni mina isibone yona kuyaqala angikaze mina ngihambe nomuntu akhulume nento ayibone ngingayiboni. Hayi yithi laba kusengathi ke noMakathini kusengathi ke noMakathini hayi yithi laba sithatha imoto awusingena indlela singena indlela noMakathini phezulu lapha entabeni lapha yasezungeni phezulu lapha entabeni sifike. Masifika nje kuthe ukwena kancane sifike sithi ukuphendla nje ihlahla bese siphumela kona amabhodo ngesikhathi nje sithi nje sivula ihlahla nanka amabhodo. Ngithi mina isingangaweke Makathini ngithi hayi isingangaweke Makathini yizo manje ziyakhala iyabhibhidla intelezi yakhe lapha ikhuphuka ingwebe brown
Ikube hayi emhlophe brown. Yabona cha intelezi yakhe impela hayi. Iyalikhuluma udaba. Hayi. Afike kumakhathini lapha cha beka intelezi yakhe aqala ashunqise into ayiphethe ashunqisa khuluma. Ngimi nje ngiqhelile. Ngiyazazi phela lezi ipoko ezalapha ukuthi ayidlali. Yabo ngiyazazi ipoko futhi ayidlali zapoko zalapha. Uyabona? Zilanda umndeni zizofaka emgedeni zithi hayi thatha imali ke thina sizothatha umndeni. Hayi. Uthe nje umakhathini eqeda uyishunqisa yakhe lento ethi uyiphehla intelezi. Vele baqhamuka. Avela qhamuka amakhehla awu2 elebhunu nelonto omnyama. Lelo muntu omnyama ligqoke nani njengaye lifaka ibheshu njengaye. Liphethe uqhatho. Yabona liphethe isiketekete kodwa esiwuqhatho. Lokho okuyimeyili kodwa bothi imeyili endala insimbi yakho izirusile. Yabo lathi sathi bafika lelikhehla lomuntu omnyama lathi yini lo ichela la athi yena inkosana unanga umthetho othe inanga umthetho othe kukhona imali la kuzomthathela imali. Kuze ngibabaze ngithi makhathini hayibo wena ufuna ukukhombisa imali hayi ukuthi mina ngifuna imali uzothathela imali wena ucela mina ukuthi ngizokhombisa imali lithi ikehla leli lomuntu omnyama lithi kulungile. Licoshele libhakede leli lamakhathini lithatha intelezi lithele kulelo chatho. Leli lomlungu libe limbamba umntana umakhathini lemdunu siza baphenye ibheshu bajikjela ukuthatha endunu. Wamemeza nayo intelezi igcwala isisu. Wamemeza nayo intelezi igcwala isisu. Ithe ingaphela lapha ephaketheni kulesikhetekethe abamthatha ngaso. Bamkhahlela inqoqo ngendlela. Uthe ebhekele umhudo ubheke emumva uphuma uyahuda nje uyasaza phansi kwebheshu. Mina sengibaleka yena ngangitheli ngamasimba. Akasahuthi. Exactly. Saphela isikhathi ngo45 minutes. Sesihleli manje ukuthi akaqeda ukuhuda ngoba ngeke ngimfake emotweni yami mina nokaka. Sesicika okuyisikhosha manje ukuthi geze le ndoda ngoba manje ungathi ufaka ijama elikwatha ulethe khwehlele nje kuyiphumele ngemumva. Ithangqethe ngawo kakhulu kahle ke singahlala ngesiqothe umfoka mthetho bengithi akuzuba nje. Wathe mfoka mthetho bengithi akuzuba nje. Hayi ngibone ithelo phela uthi uyahuda uma kwade kuvele kude phutshu. Aze ngathatha omanta labo sibanyathele emotweni ngoba beke izitulweni ukuthi indoda ikwazi ukuhlala ngoba ngiyabona yonyela itulo sami lo muntu. Hey uyabona njobe isizini ivulile umuntu usazohleka. Umuntu usazohleka bafowethu uyabona nje kade ngiqalile manje ukuhamba le ndlela umuntu usazofa ukuhleka.